uyaqala yini ungigibela? Ngake ngayenza mina lento before ukuthi wena ngikufake ey'hlahleni. Then lo mlisa lo wayiphendula imbongolo ukuthi hhayi wena ungijwayela kabi, yabo sengilimele kanjani, awuzwa. Khona lapho esakhuluma nembongolo esakhuluma nembongolo, uNkulunkulu wawavula amehlo akhe, wayibona ingilosi kaNkulunkulu ime phambi kwakhe, iphethe inkemba, ilindele ukugadla. Ngaleso sikhathi wafikelwa ukusaba, wavala amehlo wakhothama. Yabe isithi ingilosi kaNkulunkulu uyibonge imbongolo, ngoba ingabe imbongolo ayilokhuzanga, ayimanga, yalokhu ingwemya ngapha nangapha. Impela bengizokujuqula ngale nkemba, ngoba wena usuka la usuka khona uyoqalekisa abantu baNkulunkulu, abantu abavikelwe uNkulunkulu, ungakwenzi lokho. Shuthi ngamafuphi songena kule ncwadi kokulandelayo sifunde, uzothola mangabe sithi umuntu mangabe eyokwenza lezo zinto azenzayo eziphambene nokulunga ukuthatha kuba khona ugibela imfene. Shuthi ngapha kuthina sithi imfene, ngale ugibela noma yini, wayigibela imbongolo, kodwa noma yini le asuke ezoyisebenzisa ukuthi ulisana nabantwana bakaNkulunkulu, akakwazi ukuthi aphumelele. uNkulunkulu uyama abavikele ngale ndlela, because le ncwadi le masifunda siqhubeka, ngoba soyifunda nje siqhubeka, kodwa singakaqhubeki kakhulu. Into engimi kuyona nengigcizelelayo ukuthi umuntu osesandleni sikaNkulunkulu, uJesu uyasho ukuthi uJesu yena uNkulunkulu. Uthi uJesu abantu abakholelwa kuyena basesandleni sakhe uJesu, mase yena uJesu usesandleni sikaNkulunkulu, and isandla sikaNkulunkulu sikhulu kunabo bonke. Pho ubani ongakwazi ukuthi akuhlwithe esandleni sikaNkulunkulu mangabe ukholelwa kuJesu? Umume noJesu ubani ongama nawe? Lento yinto esayibona namanje kuleli zwe elincane elingaka ithiwa Israel, kepha imanga elikwazi ukuzenza namandla elinawo. Izwe elisatshwayo kakhulu, lincane elingaka. Ingoba yini? Ingoba kuyizwe elikhethiwe. Kodwa-ke sobe sesiyaqhubeka sikhulume, ngoba kwawona lo mbuzo ukuthi yingani uNkulunkulu akhetha u-Israyeli kuzo zona zonke izizwe, awukhetha wona. And wathi maye ukhetha waze wawubekela umthetho ukuthi uma befika lapha eKhenani, zonke izizwe abayinqubayo babulale konke, babulale inkomo, babulale imbuzi, babulale ingane, babulale mama, babulale konke. Yingani uNkulunkulu athatha leso sinqumo? Mangabe lowo umbuzo nawe okuhluphayo, hhayi phosa lapha ku-comment, ushare le video, ngizobe sengiyakuphendula-ke mina. Iy'mpendulo ey'njalo sinazo sokunika zona, noma yimuphi nje umbuzo ongasuke nawo ngakhona. Siyabonga.